Zasha ake ngikuthathe-ke ngikubeke ngokwenzeke osukwini lesibili lemadlanga Commission of Inquiry. Ngaphandle nje kokuthemeleza ke ngivele-ke ngihlala amagqozo nje Nkosi yami odabeni ngesiphakile indaba sibone ukuthi sihamba sifika kuphi-ke nayo. Kodwa-ke ngifuna ukuthi-ke ngiyithathe-ke ngiyibeke lapha eqenjini lomkhonto wesizwe kuqala ukuze uzokhuphuka nayo njalo uyi-understand ukuthi-ke ihamba kanjani. Iqembu lomkhonto wesizwe-ke namhlanje bekade lilaphana-ke enkantolo enkulu yasePitoli lizofaka-ke icala-ke lokuthi cha le madlanga Commission of Inquiry thina asihambisani nayo. Kuza kanjani-ke lokho? Kuza-ke ngemumva ukuthi-ke bake bakuveza futhi ukukhala kwabo ukuthi hawu umengameli lesi sinqumo asithathayo sokuthi anikeze ungqongqoshe wezamaphoyisa uSenzo Mchunu ikhefu elikhethekile ngemuva kwezinsolo ezibucayi kangaka ezenziwe uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi akukwazi. Lokho-ke baze bakusekela-ke ngomthetho sisekelo waseNingizimu Afrika ukusho ukuthi awuhambisani-ke nesinqumo esithathwe-ke umengameli. Osukwini lanamhlanje-ke babeke sebebeka-ke futhi ezinye-ke izathu zabo zokuthi cha. Okokuqala umengameli uphuleke umthetho ngokuthi aqoke ijaji-ke njengamanje elingamele imadlanga Commission of Inquiry ngoba-ke futhi khona lapho ngaphakathi kwimadlanga Commission of Inquiry khona-ke ababasola ngokwenkohlakalo-ke. Lokhu-ke kushiwo okhulumela-ke iqembu lomkhonto wesizwe uNhlamulo Ndlela. Baphinde-ke babala futhi nanokuthi ukuqokwa-ke kukaZokhachilia-ke njengebamba-ke esikhundleni sikaSenzo Mchunu abahambisani futhi nakho lokho. Base besho ukuthi besingekho isidingo sokuthi uSenzo Mchunu anikezwe ikhefu elikhethekile. Kahle kahle nje uMchunu fanele ngabe ofakwe amasondo. Baphinde bakusekela-ke lokho ngokusho ukuthi likhona ithimba ePhalamende eliqokelwe ukuthi-ke libhekane nalezi insolo. Lokhu nje abakwenzayo kwimadlanga Commission of Inquiry ukumosha-ke isikhathi. Kusho ini iqembu lomkhonto wesizwe? Okwamanje ngifuna nje ukuyibeka lapho, ngifuna ukuyivala lapho. Sidlulele phambili sizobuya kodwa mhlawumbe masithola ithuba kulo iqembu lomkhonto wesizwe ke sihlaziye kahle lenkulumo yabo ukuthi-ke isho ukuthini. Madlulela phambili okunye okungiqamelayo ke ngale madlanga Commission of Inquiry ukuthi ngazathi nendoda laphayana-ke le okungu-National Commissioner wamaphoyisa uFani Masimula ukhombisa-ke ukumeseka-ke futhi uMkhwanazi kulezi insolo zonke-ke esezenziwe. Okhulumela-ke amaphoyisa kazwelonke u-Athlenda Mathe ushilo-ke osukwini lanamhlanje ukuthi cha bona bazosebenzisana-ke nekhomishini ukuthi uma ngabe kukhona ekufanele ukuthi bezokuveza njengobufakazi uFani Masimula-ke uyobe sesondela-ke ekuveze konke akwaziyo noma-ke ubufakazi anabo ukuze-ke kuyogcina kwazile ukuthi-ke kuphunywe nesinqumo ukuthi kuzokwenzakalani ngalabo sopolitiki kanjalo-ke namaphoyisa akuthiwa-ke yenza-ke inkohlakalo yokuphazamisa-ke ingalo yomthetho ukuthi isebenze. Ngosuku kwanamhlanje konke lokho engikushoyo. Sidlule-ke manje singene-ke Mkhwanazi-ke namhlanje akuthintile kakhulu. Uqale wakhuluma-ke ngala docket alokho esusa umsinda lokho ehliswe enyuso ayiswe KZN aphinda akhushulwe ayiswe le phezulu-ke ofisi-ke elikhulu lwezophenyo-ke liphenya-ke ubugebengu. Lama docket la a-121 kulama docket-ke a-121-ke aphenya-ke ngokubulawa-ke kosopolitiki. Umkhwanazi-ke namhlanje ubegxile kuwo-ke egxileni kwawo-ke uyasho ukuthi ngaphambilini kuke kwaphuma-ke umyalelo ovela-ke ofisini elikhulu noma-ke elengamele-ke umsebenzi wamaphoyisa ukuthi kufanele ukuthi-ke labantu abasolwa ngokubulala osopolitiki beboshwe. Uyaveza ukuphatheka kabi kwakho ukuthi ngeshwa-ke lokho akuzange kuze kwenzeke. Akwenzekanga kanjani na? Akwenzekanga ngokuthi-ke uSenzo Mchunu akazange aze ahambisane nakho lokho ngoba waze wazama ukulivimba iqembu leli-ke noma ithimba eliphenya ngokubulawa kosopolitiki leli bizwa ngokuthi KZN Political Task Killing Team. Wayesesho ukuthi lokho-ke kukhombisa ukuthi
impela khona ukushaya amanzi la, kungani wena wengamela umsebenzi wamaphoyisa kunobufakazi futhi bokuthi kunabantu ekufanele beboshwe, kodwa ujike ungasho lutho ngalokho, kodwa kunalokho uthi leli thimba eliphenyayo alimiswe. Uyasho uSenzomkhulu uMkhwanazi ukuthi yize noma kunjalo akazange azame yena, uqhubekile ke waphenya. Njengoba ke uMaSimula engazange esho lutho ukuthi cha wendoda phela, phela kufike kube uSenzomkhulu, kube uMaSimula, bese ke kuba ke wokhomishina ke beyifundazwe ngezifundazwe. Akasho ngolutho ke uMaSimula kuMkhwanazi ukuthi cha yima ndoda ungabe usaphenya, uthi ke mina ngaqhubeka ke ngaphenya, kodwa ke uphenyo ngilenze neqeqebana ke elithile, wakhala ngokuthi ke belungekho ke uxhaso olutheni ukuze kuzokwazi ukuthi ke kuqhubekeke nalo luphenyo. Khona lapho ke futhi uLontunja uMkhwanazi ubeke sethinta ke usomabhizinisi lo laphana ke ezikhindini uVusumuzi Khetmatlala. Umfaka kanjani ke? Umfaka ngokuthi uKhet Matlala ube nakho ke ukuqhosha ekhona laphayana ke ezikhindini ukuthi cha uShedrack Sibiya okudeputy of deputy of National Police Commission, angazi noma ngisho kahle yini, kodwa ke udeputy kukhomishana bamaphoyisa mangabe yangesiZulu isingisi phela lesiphinde kukhohlweke. Uyasho ukuthi uKhet Matlala uke waba nakhe ke ukuqhosha ukuthi ke uma ngabe lo osesikhundleni ke samaHawks owengamele ke amaHawks ehla kuleso sikhundla, na kanjani ke uShedrack Sibiya uzongena ke lapho phakathi. Ukuvezile ke lokho ukuthi kahle kahle kuyaveza ukuthi lezi igebengu zinobudlelwano obungakanani ke namaphoyisa. Kuza kanjani ukuthi ke wena ungasho lezo zinto lezo ekubeni ungazi lutho ngomsebenzi ke wamaphoyisa. Waphinda waqhubeka futhi ukuthi khona lapho njalo uVusumuzi Khetmatlala ubenikezwa ke i-special treatment ekhona laphana ke ekhindi job esho ukuthi okokuqala imoto ebekade eyisebenzisa zifana ncamashi nezimoto kufanele ngabe ke zisetshenziswa ke abantu ke bakuhulumeni. Uyasho ukuthi bekade zifakwe blue lights, ukuthi ke leyo blue lights fanele ngabe usetshenziswa amaphoyisa noma umetro police noma ke ama military ntontoni. Uyasho ukuthi lokho khombisa ukuthi lo muntu unabo ubudlelwane nosopolitiki noma ke namaphoyisa asesikhundleni ke eziphezulu. Uphinde washo futhi ukuthi uVusumuzi utholakale nomakhalekhukhwini ngaphakathi ejele. Kancane kancane kuma uMkhwanazi lokheza ke nobufakazi ngoba nomama lo sengikhohlwe igama lakho ukuthi ubani lo wezinwedlana nje laphayana ke kwi-commission lokho embuza ukuthi unabo ubufakazi. uMkhwanazi lokho emile ukuthi nginabo ubufakazi, lokheza nabo ke kancane kancane. Usuku lwesibili ke lweMadlanga Commission of Inquiry lolu ebengikuzela nalo ke namhlanje. Le MK sizobuya kuyo ngenxa yesikhathi ake siyeke, kodwa ngifuna ukukuthola kuwena ukuthi ngabe kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba, ikakhulukazi mhlawumbe uma ungabuka ohlangothini lo mkhonto wesizwe ke manje kungani kanti befuna ukuyimisa kangaka iMadlanga Commission of Inquiry. Okokuqala lokho. Okwesibili, ubaba wakho uRamaphosa ubene-interview ne-SABC, kunguye obehleli phansi ne-SABC ngqo, okungavamisile ukuthi kwenzeke lokho ngoba naye igama lakho lokho livela lapha kwiMadlanga Commission of Inquiry. Ingabe ucabanga ukuthi akukho okushayisa amakhala ngalokho? Okwesithathu, ucabanga ukuthi le yamadockets a-121 izophetha kanjani njengoba kuvela ukuthi bebukhona ubufakazi ukuthi ke laba ababulala osopolitiki ababoshwe, kodwa uSenzomchunu wakhombisa ukungakweseki lokho, kunalokho wathi commissioner mayivalwe. Ake sivalelana ke osukwini lanamhlanje, ngizophinde ngize